lona ntombi yakhe. Now hamba. Sewonsani? Sona masimba ngikhuzulu uzongitshela ukuthi isona futhi. Sona futhi amasimba. Ngicabanga ba. Ngicabanga amasimba wena manje ngicabanga ngisho ukudla. Wena unitshona ngabo wena manje. Baba, umenzani? Umenzani lo? Hayi bamba lawa. Umenzani lo? Ngibona abantu beqala. Umenzani lo? Ngibona abantu beqala. Awuyaka manje. Awuyaka manje. Umenzani? Awuyaka manje. Umenzani? Ngikuthaka. Azobaba bana myazi. Futek man slingo man. Hey futek man ngiyakuzonda wena man. Hey futek man slingo. Hey ngiyakuzonda nje. Eyazi umama kucosha pho wena man. Futek ambogeza unuka nensanga unjalo nje. Hayi futek man. Ukushaya. Wemzukulu, namhlanje uklinile endlini. Ukuthi kungcole kanjani? Yini ngempela? Uyazi wena, usuyahlupa phela manje. Angiyazi le ndaba yakho mina. Bonke kunjani? Angisaza phela ukuthi kufanele uphumele ekhaya uhambe ngoba awusangilaleli nje nhlobo, awusangilaleli. Wemzukulu, abanyeso. Zukulu. Zukulu. DVD yami. Ngithatha usilingo mama nawo ngihlala egedini ephethe kanje usilingo. Silingo uthatha DVD yami. Kodwa uNkulunkulu wami le ngane othi ngizothini ngayo kunini ngikhuluma ngathi usilingo uyangigubhisa kodwa nkosami kodwa silingo. Kodwa nosilingo ngezani kuye. Mama asikho idingo sokuthi uyikhathaze ngosilingo mama. Ngihlupa lengane. Mama angithi ngisho usilingo ngizolungisa mina mama sukumama usuzenza ingane mama. Awu. Mama usuzokhaliswa ingane uyizala mama. Uyokushaleta mama. Hayi mama hlala phansi mama. Suka wena nana. Mina yinto esazolunga la ekhaya ngoba nale ngane ngithi incane naye isalele la ngisalifele ngenze njani ngayo. Buka mama thula buka la mama. Mama usilingo mina mama uzolungisa usilingo mama. Mama ungakhathazeki shiya ke miyonke le. Ngizobalungisa bonke mama. Mama nami uzokhala phela manje mase kukhala na mama umdala. Mama sokhala nathi sinomzukulu mama uqinisela mama ingane izala mama. Faka lento iswazi lana mama. Uyilethe la fakuzwa. Lepas bukan pampa lola ni mu. Bukan cuma cakap apa ni. Cakap kamu tu umpi jauh. Jadi mana dia? Kamu belum tiga man. Aku sama siapa dah apa anda? Bukan cuma dah ni. Pumani pela sampai postcard. Open lamban. Kalman dalam ni awak mau apa jawab? Bapa kan nak yang share lalu apa bapa. Hai. Ya pilih awak jawab. Pilih lamban, hey. Ignore nama. Bye bye. Bye bye boy. Salah, siapa lipat cerah. Lipat cerah telekan. Di malamnya. Dia apa fan lah Sampai bapa actually. I love you so much that I put you before myself. Hey Nush, remember that? No matter what they say, the way this thing is going so fast, no matter what they say. Babonile abazali bami baphumile bahamba akho abesi. Le moto ngiyamazi ilonto ngiyamazi uzocheck umgaqo lo uthatha ulenze
futhi once you left Ibude imamele. Ngithatha kanjani? Ngiyazi ukuthi ngiyazi. No, stop it. Awusidi mama. Baby. Ay, sithando sami. Kamahle bathi. Ngiyaphila wena. Manje eyaphi intwana le hamba sikhuluma into Hayi, lo usebenza la nje la ekhaya uhlala la kamakhelwane. Sele la makhelwane. Abo bayitshela bangihamba Asiqalile-ke sikhona sakuqalile akunakinga. Okay, niwe yaphila uboy. Ave hlupha hayi lezi zinto kuyahlupha ngeke. But khona i-medication engiphathele yona la plastic nyana. Ungaphathela uboy mina? Baby ngizogaya imali. Oh. Ikhona imali ngizogaya nje 200 rand. Oh, okay, akunakinga ngiyajabula. Ngiyajabula sithina samkade ngene umsebenzi ongibulele. Cela kancane msaka kanti ubani ohamba le moto enje kanti ubani Lalela ke yabona lapha mabengani yami yazi unengane nomasana nginengane umfaka umntana ngangenangane angendaba ngizoba step father nomasana Kasika kulona ubani wena igama lakho mzukulu kagogo mina nomasana Okay ke mzukulu-ke ngibhala isicapha njengamanje ngiyacela msana ngiyacela masana awuhambe uzocela abazali bami ngilabe ulana wena ngiyakuthanda nomasana ngiyakuthanda nomasana uyangithanda mina nginemuntu babengane mina ngizoba step father nje nomasana ayi ungiyeni kanti yini Okay ukwendwe palapha Mama ngibocela ifona ade nginawo ngiyacela uzongifayela lapho manje ngiphinda endlini ngicela nomasana bhala phansi uficela phansi uzongivala umnyango mina ngicela ngalenzi lento leyo noma ngicela ungibizela 07 2 744 3971 Awusungva umnyango wakithi. Ngiyakuthanda sisi. Oh ngiyeza phela ngikhathi babengane yami adelana manje. Umuhle yamasana. Ayo ngiyekela. Iphathe kahle. Ngiyekela phela umnyango wakithi. Inkonzo nakubhola. Inyama isaka kanjani? Sayindlini. Hey, namhlanje kunje la ekhaya. Engane nje ukuthi ayisafuni ukwenza lutho ngampela. Angisazi khona kungangena umuntu nje lapha singathini. Jonanacho kuyayiwa hey shoba khala wena mzukulu mina lo ngikathele uwe nomama lokhu nithi mandla uslinga usenza ukuthi mandla uslinga usentshontsha ukuthi mina ke ngiyaphuza manje yes ngiyaphuza kanjalo driver Nechukucha, ha? Nizenza bosheki chana. Hayi. Lalela. Asapho. Izolo bukhini. Hey, ntombazana, usathi. Beka kini. Shit. Ewe. Usubuka la ntombazana. Shout to see. Woza, hey, usathi. Woza man. What? Ungifuna imali yokuthenga uphiya mara yangithuthi
Noma sonto njani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma nomzulu kagogo. Noma sonto ngicela ukukhuluma nawe phela. Ngicela nje kuzoba isikhathi esincane ukuphi wena? Ngicela ukuphezela etawuni ongcono. Ngiyacela mina ngilanga sendle ngiyacela ngizojika endleleni ngiyacela. Okay ngiza njengamanje after 1 minute nje ngizobe sengilapha ngiyabona. Yonke into efunayo nenkomo zokuqala kule mali. Lela nje baba. Ngiyabona ikhadi lakhe. Yebo ngiyeza nazo. Ela uthathe usigcine ku. Lo mali ungenza okuningi ngayo. Lo mali ngayo. Okuningi sibe kanje njengamanje ngiyakuthanda namasonto. Namasonto ngicela uphuze ungahamba ngaphandle ngicela. Ngiyazi mhlawumbe sizobe sixoxe ngelinye ilanga mhlawumbe ujahile. Ngicela ukuthi ushaya kancane. Yabo. Right. Namasonto man. Into nakho ukuthi ngithanda ngihisa ngiyona. Angingahamba for
character son. Yabona nje ngathi uFan Dam esemntungwe sawusafane mo. All these rappers sound the same, just a bunch of dick riding, you pretty much do anything to get the fame. All of my exes want to get back. My main chicks that tell me no debate. All of my side dips are 8, 9 times out of 10. I won't let the 6 touch. We might have a conversation, but my dick fuzz. International, but local as fuck. They told me you can never blow, you're not local. Me, I'm a slim shot. No opinion that happens with See me now, see me no more. Yeah, not around, but I'm on top. Unjani noma son? Unjani? Ngiyaphila nawe. Noma sonto oda bakithi sekuphela amaviki awu2 nje kodwa uNkulunkulu wami namanje ngikutshela ukuthi ngiyakuthanda. Uyazi ngiyafa ngawe ngiyakucela phela noma sonto. Awunikele ithuba. Noma sonto akusho lutho lokho noma sonto mina ngikhona kanti noma sonto akayifaki noma sonto useyiwena ngiyifana sekuseni noma sonto lo ring leyo. Noma sonto kodwa kuthiwa oseyishala akayos oseyosila akayiki noma sonto and lo oseyidlile noma sonto amathamba akaqala osecaba amathamba noma sonto secalile ngizohlezi ngithanda no awugezela amafoto nezitsha phela kodwa ngeke kuphela namhlanje uzopheka mina Mzukulu suqalile ngifuna ukupheka Mzukulu kanti inkinga yakho hayi bo Mzukulu kanti ngikhuluma nawe yini mina usafuna ukungizwa Jerry fucking Kalaman Masasa Bona Kulu let's scala access spectrum man wet is a jungle killer me kid I'm just moving on a slow pace steady but clever taking drop behind my back I guess I'm going to leave never clever can't rap it just pure on the beat Serious. Yazo futhi sihlekana. Uthi nje ifonela, lento ebhruku ibhaza le. Anibeni qhubeka. Ngicela unginama engane iframe nje uthi ngoba bengane. Ufuna amasekeni. Khuluma phansi. Professor nimnithi wemtshela le ichaza qedwe. Manje mafethu ufuna ngikhomene sesho ngoba ngiyazi amanje dam engane ithi ngoba bengane manje mina ngazi kanjani. Manje ngicela ngithela. Wenza into nengane nje bekuthiwayo. Yebo mfethu, wendawo lomthetho le serious kabi mfethu. Mfethu abona mfethu ngoba singamashini manje. Kufanele simsize lo mfethu. Abo mfethu, vele umuntu omubi kufanele iqheliswe noma kanjani. Manje angenize nakhuluma mfethu ngomndawo oqhelisa abantu. Sibancane ngaka singabona umuntu mfethu. Vele umuntu akuyena mfethu isihlahla lesizwe lesikawulu silahle lapha mfethu siphelile so exist.
Amashita come on manje lapha. Bethu umngani wethu wafana simsiza ngexaye. Yeah. Yebo wethu phethe mama siboy. Uma kubiza lokho. Chila nibolo van crane. Okay manje ngiyanizwa fine konke bethu ngiyakubona but ithi manje sikhumule solution manje sinjani futhi uze umuntu esuke endleleni nibe sinjani sikhumeni lokho kuphela Mchizi, manje ufuna pizza somngena kanjani?